Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla-ke sizoke sibheke incazelo yephupho lomuzi ongawazi kodwa ukhombisa ukuba sekhaya. Uma uphupha umuzi ongawazi kodwa uwuzwa njengekhaya, lokhu kungaba nezincazelo ezahlukene. Ake sibheke-ke izincazelo lezi ezilandelayo. 1. Izinguquko ezizayo. Ukuba sekhaya ongalazi, kepha uzizwa unethezekile kulona, kungase kube uphawu lokushintsha empilweni yakho. Lokhu kungase kubonise ukuthi unethuba lokwakha impilo entsha noma ukuqala okuthile okusha futhi okuhle. 2. Ukufuna indawo yokuphumula. Iphupho likhombisa ukuthi ungase uzwe udinga indawo yokuphumula noma ukukhululeka ezimeni zakho ngokwempilo. Lokhu kungasho-ke futhi ukuthi udinga ukuthola ubudlelwane obuphuthumayo. 3. Ukubhekana nezinto ezingaziwa. Iphupho lingakhombisa imizwa yokungazi noma ukungaqondi okanye ukudideka ngezinto ezenzakalayo empilweni yakho. Kungase kwenzeke kukhona izinto ezithile odinga ukuzibona noma ukuziqonda. 4. Ukuthola izimpendulo. Iphupho ngomuzi ongawazi lingase libe uphawu lokuthi uthole izimpendulo ezibalulekile ezivela emndenini, kubangani, kumphakathi noma emsebenzini. Leli phupho lingabonisa ukuthi unemizwa yokufuna izinguquko, izinto ezithile okufanele uzifunde. Bheka ukuthi izimo zempilo yakho zimi kanjani ngesikhathi sephupho. Lokho kunganika incazelo eqondene nephupho lakho. Siyabonga, nisale kahle.